Ukuze ube umuntu udlula lana mhlaba madoda. Ukuze ube ngumuntu udlula lapha madoda. Alikho izambane lakhe lavuthwa. Lingangena ngebhodweni. Alikho izambane lakhe lavuthwa lingangena ngebhodweni udlula lana ukuze ube ngumuntu. Impumelelo lapha embizeni madoda. Uzovuthwa kanjani imbiza ungayifuni? Awu. Uzovuthwa kanjani imbiza ungayifuni? Amadoda amathathu angena ezikweni elivuthayo. Awu. Wena uzawuvuthwa kanjani ungafuni ungena embizeni? Athi imbiza yempumelelo athi imbiza kulwa nezitha. Athi imbiza enzima. Athi imbiza empilo yakho, imbiza yakho. Awu. Wozosho ukuze uphuma uvuthiwe njengezambane ngoba ukudla ongena zambane akusuka ukudla lapho. Uzambane kuyinkunzi yesishebe eplate-ini. Ayi! Chuchuchu bakhe konjani ngoba selama sengebona sengesana sengehamba bhana mntanami.